Issue. Hey, I will go in something. Usimakade nje loyo. Yeah, chosen too. Ngilala ngedwa. Hey Lwandle. Unjani Mr. Nkwanyana? Yini wena? Iyagula lento le. Ozuwe. Khona ifoni engiyifunayo dudu. Sabelo matsholo unjani? Ubingelelwa ududu wase halfway. Ubingelelwa ududu wase halfway Sabelo. Hello Mr. Nomi. Siyaphila. Wamshiya? Ngifake isibhacu kahle ya. Aphela. Ngiyawubona ngiyaphila wakhe unganampilo yawuba. Sokuthustana. Beningezweni. Yini ndaba? Cha mfethu. Mayisa ngizolo. Suyamanga njalo. Lesethi Nkosi. Uyaphila kodwa bazalwane. Siyaphila malume njani? Khona ikhwile beyikho. Zizizi. Uzala ngikulungisa. Ungafaka kakhulu la. Ithi kanje kancane. Uthi kancane yabo. Yeah. Manje yabo nayo into engifuna ukuyifisha ngoba ngasicela ayiniseni manje. Othi ngibovuza ithi oza ngala. Mnandi ukuba no anti emsebenzini yezwa. Abakafi nje. Nangu nje anti Dudu yakulungisa manje. Mamazi. Anti Dudu. Sister Atlas. Kokuvashe. Yeah. Nakho ungathi mfi iskipha phakathi manje. Hey. Ngamubi. Ingane yami yasemsebenzini le guys niyezwa mayifika ngiyayilungisa nginezingane ke mina lemsebenzini ningangithathi kancane. Ngumama lemsebenzini. Nginama responsibilities na yenye responsibility yami. Mzali. Ngumzali mina. Manje ne brush elihlala le drawing? Ngi. Ecane yazimisela bo. Awushiyanga nempethe, awunqeni phela wena. Ngifuna ukwenza kuhlole igama lakhe sengifuna imoto ezibuele emuva kuthiwa ayibafaki ngalesikhathi imoto. Hayi Njabulo Sibiya. Unhlaka. Ungathi unhlaka engimaziyo nje lo. Unjani Nhlaka? Ngilive ngedatha lami. Hayibo. Hey Lee. Unjani Lee? Months bank statement, 3 months bank statement, 3 months ID, 3 months license. 3 months ID? 3 months license. 3 months license? Hey, Bo. Good. Hi, Elias. Emgazange ngizwa ke mina into oyibhalile. Anizwa izwakala.
bese ungazisa ngani ukuthi uthile imoto oyifunayo. Bese ungazisa ngani ukuthi esinye isidudla sala eJeton kumele uyambheka nawe noma ifika nathi soba u2 wenjabulo ifika nathi soba u2 you don't have to choose uma uthenga imoto ifika nami noma mcisiye kumsebenzi sizohlala kwakho kwenziwa kanjalo nje yazo manje uthi Njabulo meze othenga imoto la ufuna ize nami nawe khulileka ke Njabulo ethenga ubhontshisi uthi mamci uvive ngobhontshisi ke lapha aningishade ngana ke Bemphathi Mlaba Phathi Mlaba usiza iclient lami little net deposit ka 50k bakithi yazi nje kazi la dabukisa iclient lami lize nayo la lo mali siyiphuza Hey Ndimande Shuthu yena wenjabulo mamceke kumele afike nawo ubhontshisi yabo Guys ngiya office manje siyo present ama client so ngicela nithathe inamba yami kwibhayo ningisendela ama documents uma unga present angalutho manje kuseni ngale ugoduka ngopast 7 uhamba nomphathi esevalidila so thatha inamba yami kwibhayo ngisendele ID i-driver's license 3 months bank statement i-3 months pay slip ngiyopresenta ngalena umuntu ofuna ukuthenga imoto mengingaphethe lutho Hello Thando njani mashotana Ngizokuthengela Thando mase ngibuya nje ngizokuphathela ufuna enjani ufuna election 50 noma election 55 noma election 60 yisho mina ngizokubuyela nene election 60 Hello Hey Larry Hey bang loni bread mina ngakaholi lana ibread ngakaze lihole Yes father of 0 awunangane ke wena uyitype yami ke father of 0 ngise Southport ngise Shepstone halfway Wethando angikhumbuli ngasekhaya yezo into enza ngingakhumbuli ngasekhaya ile yokwehle number 4 ngiwalk ngiyodlula ka Gloria ngiyonyuka kaPalisa ngonyukele Poison Guys u20 pasa ngakasendi lutho lana ngiyopresentani mina ngalena Msana ukungichaphaza ngize ngibone afe iqashwa ngobuhle hayibo mumbi nje usimakade thiwa le hafu eqashwa ngobuhle ngiyabatshela ukuthi umubi nje wena hayibo ngikhuluma ngani unjani usimakade manje muhle yini usimakade kodwa naye bamqasha ngiyabona usine company wazongichaphaza
ngaze ngawaqeda amanzi kaShembe into azoyikhuluma la kuzoba ngathi ngiphuza idrink yakhe amasalada sendleleni hey Luyanda njani Pholo B ngidadela lo mfana ongasile futhi awungumthandi ke phela yena ngase udakho that bad wadaka ngibo unesidudla sakhe engamlobothi bakithi Nkosi Sipholile umbhede izolo. sashisa iskipa sami namhlanje Namhlanje sashisa iskipa sinembe. Useless lesi isidudla lesibelesele ngaso. kumsa ngempama mina nkulunkulu Angithandi ikhe ekhaya baphumlile yimi Shem. Usma indoda. Ngathi uyazi ukuthi afu ngafuni ukuthi kubize ngosma. oh namandla Hambe intombazaneni le yaselokuzaneni izokwenza nje. Yasetruwet. Okay, ngizositha ngesikweletu vele nje. Yenzani? Hayi nothetha ndima. Phela ubuzoyenza ngani ifratani? Ubuzoyenza ngani? Vele thando mina ngifanele lo mfana ongananganye. Ungabhema ungaphuzi. Usebenza kahle onebusiness elihamba kahle. Hayi imoto neimoto ezo 3-4. Onganayo ingane. Ngithumenza mfana onengane mina. Hayi ngeke. Isidwedwe sompana. Ngisenza nje isidwedwe sompana onengane mina. Ngibona thando uqinisa. Yini wena? Nothando uqinisa. Fanele lo mfana onganangane ungabhemi. Vele. Into ebhemayo ethi mayikhwethela ukuthi konko isifuba. Usma wadabukisa nje. Ubani ukhetha. Unguni. wephakathwayo wena Yazi ngexa ukuthi uba lokubiza ngale gama ongalifuni. Umnguni. Ngisasho ulale ngoma ethi ufona kanye mntanami usuku ufona kabelo phenda ufone kathathu emnguni. Bengisaxakekile ukuthi kanjalo ngithanda mawali okwali indoda bengisaxakekile ukuthi uba lo kwazi kangaka. Ngiyambona yini? Wife material. kunjani sisi wamusha Hey fanele sibanda. right ngathi ngispell natural nje Ayithando ngizobuya vele. Ngizobuya sengizobuya sekuyaphela. never know God's plan Smooth. Fakeni. no brand la pension Ubanana. Ubanana. I-oats ke kodwa. Yini phole ngathi muncu. Ngathi ubanana. Uyibaxe lapho ngoba phela kusamele ufake ubisi. Ngifake kancane angifuni nje ukuthi kube ushukela Oh, ubulala ushukela. ngifake iluju, yogurt.
Yini kolceliwe ukudla kwami? Ayingifanele. Ngifanelwe indoda eyitshitshi mina. Sukumazi. Shall I turn around? Sasukudlala. Bamholela ngokudla. Angenzanga lutho. Abangiholelanga nje. Bayasho nje ukuthi ngeke baze bakhulule lokula ngabantu. Hayi ngeke ngize ngiyenze ivideo njalo. Mina mawuthi angenzele promotion ngeke uzongiholela ekukhohlwa nje. Ngizoyithatha lonto onginikeza yona kodwa ngeke ngiyenze promo. Why unganginikeza imali yami? Ngenza ipromo mahala mina ngiholela ngezibuko mina nginezibuko eziningi ngabe kuzokungiholele ngezibuko. Imali. Kwalo zoyibuko zaba ngiyigqoke. Ukuze ubone ukuthi angiyidingi babe ngibhedela. Sobazi. Ngigqoke zase Spec Savers. Spec Savers ungenzela izibuko aphinda angiholele. Nice. Ngenzela izaza. Aphinda angiholele. Njalo mengabe ngiyolanda izibuko eSpec Savers. Bayangena imali kwi-account yami. Alright my brother, sacela ungipha u3 months bank statement. Bungani uyamfanele ududu. Wathi ngimbone ubungani cha nazo yiningane. Okay, kwamele ibe uba kumele ibe u610 wegatsheni, kumele ibe u610. Ngiye office manje kusele 3 minutes gatsheni ngicela usheshise unginikeza ama documents. Mengingapresentanga lutho manje kuseni ngizophuma ngo7 ke gatsheni. Wazi ukuthi mengihleli la ngiphuma ngo7. Is right gap. Bayangixhaphaza wethando. Bafuna ungenza promotion mahala. Mina sengihlupheke kakhulu kabi into zamahala angisazisebenzi. Mekungathiwa ngisakwazi ukwenza ama promotion ngahambe ngodayisa umzimba emzini mina. Sengihlupheke kakhulu kabi mina. Mushayeli. Ubalo? Olufesa lephethini. Xoli. Awusini mandesi? Ngawathola fana ama client emzinto. Esanatani. Ngingabizi phela kakhulu nami ngithi u30 rand. Sinibona into enganza kwethu. Yimi uBenson kaDudu walapha halfway. Ngiyajabula. uDudu uyangiyuza ufika angenze isilo sengubo bese angibonga ngemali. Awayizwa futhi njalo kanza kwethu. Iyangihluphekisa le ntombazane lapha. Ngisacela nefona le111. Uthi number amaphoyisa. Ukubulala umphathwana. Kanza kwethu. uDudu, uGloria wakaHadebe. uDudu wathi akayithanda indoda enentshebe. Ungenzani uDudu ungenzani pho? Ungenzani? Ngiyazizwa ngifuna uyiphuma la ngithi mina ngingakaho. Asambe semeeting iningi Wena usuyahola mina ngingakaho. Bafethu iyangiyuza na intombazane bafethu iyangiyuza. Umzimba wami uqedile lapho ngimncane kanjani. Uqediyana umzimba wami lapho I'm very young mfethu. Yo. Everyone. Olesifoni yami namsangana. Hathi. Hello. How are you? Good. Sanibona. Yaphila phethe. Ngizobopha kahle. Ngaze ngibone nje sibukweni. Kahle nje. Ngiyabonga mama. Yo, what's up, brother? I
Mr. Tetelo. The desert. Clean with us. Ay. Swala. Ay. Mr. Domen. Howie. Ipululu. Ushaya ipululu. Ngizomute mic.